Kwento ozokhuluma nawe ungakhohlwa ukuthi ke njalo ngolwezile siweselapha on eTV kule morning show sibeke udaba lamaphupho ungavula ke TV yakho sibeke khona ngehora ke lesikhombisa ekseni esiwe sikhona sibeke udaba lamaphupho silandele kanje Nufliq yona ke engunqa phambili kuma channel akhona ebheka udaba lwamaphupho ngokujiyile ngokujulile mina ke igama nguPhasoni uthapsile kwaMkhwanazi uthi ukuphupha amaChwane eNkukhu emhlophe so kafushane asithi uma kwenze kuphupha ubona amaChwane eNkukhu uphawu isikhathi esingi oluvama ukuba isexwayiso noswele ushulindela ukuthi ungasubhekana nomsebenzi omkhulu futhi ongaphezulu kwamandla akho nongaphezulu lokho obukulindele kungenzeka mhlawumbe kuzoba nabantu abaningi abazodependa kuwena wena ugcine usuhluleka ukubanelisa ngokwedingo zabo kanti futhi uma uphupha la eNkukhu namaChwane siwupha unalolu bifuthi ngoba suke selusho lukwazi ukuthi ke lindela ukuthi wena ungase mhlawumbe ulahlekelwe kungaba mhlawumbe kwezothando noma entweni ethinta ibusiness noma kumsebenzi noma ke nje okuthilo sokukwenza empilweni uyabona kodwa uma usuphupha mhlawumbe ubona inkukhu futhi namaChwane kuyenze kube uphawu olusho ukuthi ke mhlawumbe ungase uhlangabezane nengozi ethile ngenze kuzoba nebhadi elithile ngenze mhlawumbe uzolahlekelwa ngenze kuzoba nobunzima ngenze mhlawumbe kunokwenqatshwa okuthile okuzayo nokuseduze empilweni yakho futhi umuphupha amaChwane eNkukhu emhlophe ke manje ubona amaChwane eNkukhu emhlophe uphawu lolu esikhani singoluvama ukuthi lube luhle kakhulu ngoba lona luvama ukuthi luvezela ukuthi wena umhlupho usukuzungezwe abantu abamnene ongaba mhlawumbe abantu bomndeni ihlobo nanokuthi mhlawumbe abantu laba ababeke mhlawumbe ithemba labo kuwena nokubele mhlawumbe wena owenze njani ubanakekele kodwa futhi uma kwenze kuphupha ubona amaChwane eNkukhu emhlophe uphawu ngabe mhlawumbe luchaza ukuthi hayi man kunesikhathi senjabulo esizoba khona nomndeni wakho noma kunesidingo sokuthi unakekele umndeni wakho kungaphinde futhi kusho ukuthi mhlawumbe ungase mhlawumbe ushade ungase mhlawumbe unenqaba lengane mhlawumbe ungaphinde mhlawumbe wena ube umuntu ogcwaliswa injabulo nokwaneliseka empilweni yabona uma ubona amaChwane eNkukhu emhlophe beziveza nje lokho kafushane kodwa ungakhohlwa ukuthi ngolwezini on eTV sikhona sibeka udaba lamaphupho silandele khona nakanjalo kukhona ongacosha channel yakho le subscribe kuyo ulike le video le bese ulike nama video siwenza isikhathi sendlula khona amanye akusile yodwa zikhona impendulo la kuwo zingakwazi ukuzikelekela may God bless you